Yebo, yebo, awubanje mhla ka-14 wabona futhi umnyama ngenkani uMadeliso wabona. Mnyama ngenye indlela kodwa akukho ukwakhiwa ngithi umnyama njengoba eshilo-ke nje ukubona engashuthi mhla ka-14 Saturday 14 March njengoba umbone engashuthi hhayi akanakho akukho into ayidlayo yathi ikhadi lagesi elidontunjalo. Sisekhona isitambu sakhe njengoba esho isitambu sisekhona nempuphu ikhona ukuthi angene iparishi wabona. So ikhadi useve ekhadini uMadeliso ngoba into zakhe nje zingakalungi. So nje njengoba engashuthi nje wabona akadli uMadeliso uyalontunja hhayi phela ukazame ngamasentshana athenge i-drink vele athenge u-2 litre uthenge njengayizolo uphuzile u-2 litre nakuthanga i-drink wabona. Uyayikhuya uyawayithenga la ngakubo yabona. So kodwa uyaphuma ngomsombuluko ufuna aphume Monday hhayi lashisa yabona namhlanje futhi hhayi lashisa impela. Monday lashisa ufuna aphume futhi adayise hhayi sonto lonke nje laphume adayise ilungile futhi into yakhe lokubhukha masuthi find islot iluke idile isikhathi esiningi kodwa bengibuye ngizama hhayi agcinile nto nje njengoba basho ukuthi nifuna uvuke ebusuku ngo-12 uyenze appointment ngo-12 ebusuku hhayi ngiyenzile-ke namhlanje ilungile sengine-appointment yami idate yami ukuthini ngiyolanda hhayi uyobe eseshutha ngalolo langa noma engashongo idate noMadeliso ngobani khona bangesicelo kodwa uyoshutha ngalelo langa nje aphuma ngalo ukuthi hhayi-ke uyolanda-ke namhlanje uyolanda uyobe eshutha futhi usuyokholektha yabona. So-ke njena namhlanje uSaturday funa aphume ngomsombuluko. So uMadeliso funa azame ukuthi awubuyise amandla funa azame ukuthi abuyise amandla uzobona uzotholani ukuthi uzoshutha mesebuya uzoshutha into ayithengile akakaphume abuye nento encane asebenzise lelo cabanga usebenzisa nanamakhuphoni akhe wabona labo 35 wabona ya uzweni labo 35 bakhe nalo o-KFC wakhumbula leyo wagcina ethengeka Steers wakhumbula lapha eHome Affairs la shutha khona Steers wagcina ethenge khona hhayi soke sibone akakathi ukubuyisa amandla ukuze ngomsombuluko aphume uMadeliso hhayi sonto lonke lashisa leli yileli lilandelayo mina ngokholetha ngalo kuzophela leli elizayo. Okay baphile sebephila-ke abantu soke sibone okay namhlanje asithi striking from distance namhlanje asithi nje striking from distance hhayi soke uzoshutha mebuya uMadeliso into ayithengile kodwa hhayi ngeke athenge ngokupheka yabona funa athole nento iphuzo vele azoyithola laphana ko-KFC ka-Shoprite uzobona utholani ngoba nensipho uyayidinga insipho ukuzeni uyayidinga insipho ukuze akwazi ageze kahle kodwa uzophuma-ke Monday yazi ukuthi maphuma Monday uyalithenga ikhadi umsombuluko uyadayisa lithenga ikhadi emva kwalapho angithi uyasho uthini ilona unayo ilona unaso isitambu mengathenga ikhadi ngabe upheka isitambu yazi ukuthi alithenga ikhadi mhlawumbe njengoba sekhona impuphu mhlawumbe uyibuyela nevosi ngalolo langa azenzele i-stiff papa ngoba lempuphu ayisekhona angenza iparishi noma i-stiff papa. So-ke njena uMadeliso uzo-update meyebuya ukuthi uthengeni striking from distance. Okay baphile sebephila abantu so right. Nangu uDerico yabona usayincenga le ndawo uDerico usayibona umhla sewu-14 bona kahle eyidindela imodi lana seyidindela imodi idindeli imoli kahle le ngaphesheya-ke crossing leyana ayibonakali kodwa kahle le kwakuno-rhino khona imoli la ngaphakathi nawu uMakef wabona sewona 14 manje sewona umhlakalo wabona ayifethi ka-Shoprite lana wabona Shoprite wabona sewona 14 striking from distance amasi nezinko wabona nawo lona nazo izinko nawo masi thole kahle akuspecial sewona nayo sika-KFC-ke manje KFC uzoshaya idume ngazo uMadeliso
sithathe noshuga, sithathe nani asiye kuma-desert, oh nawu lesifunayo. Haya sithi no thank you. Okay, bese sifaka yona le lona, yabona sifaka wona lo lona lo 35. 1 2 3 no sekuba 1 6. Hayi right 35 bese sithi proceed to payment. Yabona sesizokhokha lana pay with card, nali card sesiyalontonda nabona sesilana sesiyathepha la. Approved, yabona. Okay, 3560 mlungu wami, 3560 sure. Elami leli ngale 3560 sure. Okay, sithi okay, done. Yebo kusewona bandla, yabona kusewona umhla ka-14 Saturday 14 kusewona uMarch, yabona nasesinye zu-2 ngibona nayi liyakhokha ithengeke lona ka-Pepsi, thenga amasi, wathenga insipho, wathenga nalezi zinto zu-2. Okay, ngasizo kiliphi saka-KFC lesiyana nasi bese siqalela ka-Shoprite upside down. Okay, njengoba sisasho sacula lona lo verse namhlanje, striking from distance. Ezothenga kanjena uMadesi ikhadi akanalo, yabona ngiyakwazi ukulontonja ukuthi aphekele lona nje isitambu sakhe noma uzozama ukuveza noma la wathi ngasho fridge sengenza ikhabethe. Okay, striking from distance, yabona phezulu brown bread 700 gram. Angawubhala ukuthi lona ukuthi uSasco, angawubhala bona sezu-2 nasisodwa 15.99 31.98 zu-2 kuzoba extra value Sasco minus 3. Okay, kuzoba check bag plastic lona 130, kuzoba sunlight 250 gram. Now lo sunlight lona 250 gram, kuzoba clover amasi 2 kg 38.99. Nawo lo clover singeka go minus aku-special ngekhadi minus 9 rand ufithi awubani awuti, kodwa ngalapha ngibona 29 ya 29.99 ya. Okay, 29.99 bese kuzoba mobile voucher, yabona mobile voucher 35 rand minus lo 35, yabona izinto zibe 73.28 minus 35 ukhokha sekhokha 38.28 Madesi, yabona ngale mobile voucher khokha sekhokha kanjena. Okay, sizobe i-date nake i-date, yabona mhla noma ngingabonakali kahle ukuthi mhla ka-14 March 2026, 14 March 2026 isikhathi yabona bekubani 8 minutes away from 12, 8 minutes away from 12. Wenze kahle washuthi, yabona le date nje ngingacacile, wenze kahle washuthi ngaphakathi esitolo uMadesi, ngibona le date ukuthi yenziwe kwayo. Okay, bese sadlula sayathenga lapha sithenga u-ice-cream nale drink ka-KFC nakhona futhi ukhumbula ukuthi benze uMadesi wenzile, yabonile abantu uyenzile. Bona 1.5 noshuga 25.90 ne-soft chili u-ice cream lona 9.90 kuzoba
there's only 2 items. It's about 35 rand 80. Yabona online 35 rand 80. Ukula ivela khona phela ukuthi sikhokha 80 cent. Ivelaphi yabona isikhathi khona bese kuba 12:03 iphuma lapha ka-Shoprite 12:03 yabona nakho-ke nakho lana mhla ka-14 March 2026 14 March 2026 bese kuba no-3 minutes after 12 ivela khona ukuthi kodwa i-right bangaboni into eningi emathilini i-right bese emathilini bangaboni into eningi hayi ziyakhipha okay hayi sinankinga lana okay hayi baphile sebephila-ke abantu ukuthi aveze lelo Naish akhuluma ngayo ngalokhu ethi isitambu khona abantu bayibonele ukuthi uthini uMadesi uthi isitambu lento ngathi washo ukuthi le-fridge useyenza ikhabethe ngathi washo wabona bona isitambu sonke lesi cathi lo 5 kg kusewhafu lo hayi le mpuphu-ke le yasho ukuthi esele angenza ngayilo amapharishi kanje ngenza ipharishi neyipapa ngakwazi la ngenza isitambu nje esisaqeshile manje uzama ukuseva ugesi uMadesi okay hayi baphile sebephila abantu sewona mhla 14 sithe striking from distance angithi yakhumbula ukuthi uMadesi futhi uLontonjeni uLontonjeni u-applyile ubhukhile ucollectile i-ID yakhe yabona nje ubhukhile njena yameshelana striking from distance okay hayi baphile sebephila abantu sibonana uzophuma ngomsombuluko uMadesi asoyidayisela uzophuma Monday okay hayi so right uzodla manje lesi hayi ngicathi esinye usiqedela kusasa lesi esinye siqedele kusasa nalamasi uzodla manje lana bese eyiphuzela i-drink wabona ilanga lishona vele sekubani kuyoshawa 1 manje eyiphuzela i-drink kusasa avuke ngalesi qedele lamasi uzobuye nawo amandla ngomsombuluko okay hayi baphile sebephila abantu so right striking from distance ungakhohlwa-ke usayekanye njalo sayekanye uMadesi ila yakhona kuyilona ila mhlakabani konje la ese-Home Affairs khona sayekanye njalo endlini encane kulo March soke sibona uMarch ophele kangaki okay so right akadli phela kulezi nsuku okay bye striking from distance bye we'll meet again mhlawumbe uzozama ukungena kusasa ngoba maningi futhi lo night amadata funa angene kusasa uzozama ukuthi asheshe alale avuke angene live uzoba live kusasa ekuseni okay bye kusasa mhla 15 Derek uzoba live okay hayi starting from distance bye